zizayishisa angibingelela. Amen. Zizayishisa ziphume emdokweni. Ngikhumbula insizwa namhlanje eyangenza ngabona ukuthi abantu abangasekho bakhona futhi bayaphila. Eyangenza hayi ngoba ngangakholwa mina, hayi ngoba ngangaboni ukuthi iyadingeka enye into kwesinye isikhathi ukuthi wena noma ungayibona kodwa uyibona ngenye indlela yomunye umuntu ukuze umqondo ugcwaliseke ukuthi into eyenzayo isuke ikhona ngempela. Ngikhumbula lensizwa ke ngoba kwenzeka isimanga, uyasikhumbula isimanga senkomo eyafika yazalela ekhaya. Ngiyahamba ke kulensizwa engilekelela kakhulu la ngenzela ukuthi abantu ngibaqwashise ukuthi ukubaluleka kwezinto zabantu uma bengasekho emhlabeni. Ukubaluleka kwento yomuntu ongasekho emhlabeni. Kungaba indoda yakho, kungaba isoka lakho, kungaba ingane yakho, kungaba ubani. Ukuthi ibaluleke kanjani into yomuntu ongasekho ukuthi iphathwe kanjani. Ngoba uma lingagcinwanga kahle usiko lwezinto zabantu, abantu bayabuya entweni zabo. Abantu babuya ngendlela engangokuthi uze kucatsha ukuthi lo muntu kusho ukuthi khona into ayenzile ngento zakhe ngendlela mawubona ishabalala ngakhona. Noma umuntu wayemenza ukuthi umuntu mawubona umuntu mhlawumbe wayenomuntu engasaqhubeki nempilo angazi nomyezo. Ngikhuluma angikhulumi ngokushonelwa ungizwe kahle yindoda bese umuntu eqhubeka ungizwe kahle. Angifuni ukufaka lezo zinto ezokwenza abantu bese bethi lento engiyikhuluma iyaviolate. Kodwa ngifuna ukuthi umuntu onemqondo ukhumbule la ngifisa ukuba nobaba abakhulile abadala. Ngifisa ukukhuluma nomama abakhulile abadala. Ngifisa ukukhuluma nezingane esezikhulile hayi ingane ezincane evele iphendule nje. Uyabona? Ngiyahamba ke ngiyakulensizwe evamisa ukungisiza ngenkomo ngiyothenga inkabi kwakhona okuzodluliswa. Ngifuna ukwenza into ethize ngayo ngangithethe icala elithize. Uma ngifika bese ngibona isithole esihle sohlobo. Bese ngithi awunsizwa yakithi ngiyacwesa ngizolihoxisa igama lakhe ngizolibamba nesibongo sayo ngenxa yomndeni yayo ngithi abantu. Ngiyasithanda lesithole athi awo nami ngisithanda kabi. Ngithi ayingeke yayingikhonze kanga ukuthi ngangisaba nami ukukhombina ngoba ngangazigcineni ngizoyithola. Ngendlela engihlonipha ngakhona nangendlela esasihloniphana ngakhona nangendlela engikhonze ngakhona. Ngangingathanda ukukhombina ngoba ngazizovela nginike. Ngase ngiyeka ukukhuluma ngaso yayisimbuka yabona inhliziyo yami ikuso ngayibona futhi ukuthi ifuna ukunginika kodwa manje ngiyabona khona into emvimba ukuthi anginika angazi ukuthi kwakuyini ngaleso sikhathi. Ngibonela besibheka ngibheka hleka athi uyasithanda ngempela ngithi ngiyasithanda athi hayi kulungile. Wabe sekhomba uyise waso ngathi mina kusho le nkomo ma izalwa lenkunzi ayi uhlobo ngempela. Wasekhomba unina wakhomba nabantwana namankonyana ngasithi hayi ngeke lesi sithole lesi kuyacaca ukuthi angithi yabona. Mase ngizohamba wayesethi hayi baba sithathe lesithole. Sithathe ngithi mina hawu wathi hayi sithathe. Ngasikhokhela ngaleso sikhathi ngoba amandla ayekhona ngoba ngangenza ezinye izinto. Kwaphela 2 years safike sazala. Kwangcono waphela unyaka safike sazala. Uyamkhumbula efika la ekhaya evuvukele. Ngiyakhumbula. Ekhala ethi kufika umfowabo. Akalalanga ebusuku ebuza inkomo yakhe uthi kuphi. Ngikhumbula kahle. Ziza nomthoko. Ziningi. Angithi yabona. Wancenga ufika sezele. Uma zele ngicabanga ukuthi yayisithe inkonyana kanti vele ngisithatha simithi ngiyabona ngoba sahlala isikhashana nje hawu sathi kuyophela unyaka sazana. Uthi baba ngisiza ngilalanga ebusuku ucishwa ngibulala umfethu. Uthi iphi inkomo yakhe. Siphi isithole sakhe. Angathi hamba landa isithole sami lapho sithengise khona. Uthi ngenzela laba bafuyile ukuthi bafuyethu anokwazi inkomo ziyabalwa ntambama mayifike ebayeni. Bayibhala abanikazi baso. Uthi kuye siphi isithole sami angisiboni. Akathi usithengisele bani. Uthi yena wayesephendule ephusheni wathi awu ngicela ungixolele mfethu ngisithengisele ubaba ubani. Nami ngangizoyisuthi nduku ngendlela aphendula ngayo lo. Wathi hamba uye kuye. Ngiyasifuna njengamanje. Mongathola ukuthi usesithengisile. Uzongitshela usithengise kuphi. Wafika emabokoboko yakwangathi ulunywe izinyosi. Ngiyakhumbula kahle. Wathi ukhipha iskipha ngathi hayi ungangivezeli. Wathi angilalanga wathi imvubi ibisho ubusuku bonke. Wathi ayikho into abengangiginqi ngayo mfethu. Uthi lapha kade sengihudula khona esethi uyongiphonsa emfuleni.
uthi nganyalanyele isalukazi sathi ayisikhona leso sitole sesekhona sesizele uyangizwa mthini khumbula kahle manje ke mayifika ufika sezele vele ngasikhipha ngaleso sikhathi yakhumbula ngikubiza ngithi mama nakho nisikhokhele kumnandi ukusebenzisana nabantu nizwane ungabi nenkani umuntu mayekuzele sethi mfethu ngicela ungilekelele ngoba izofa manje ke mase ngimnika uthi baba khuleka mina mfethu ngizokubuyisela sengizokunika imbili ithole ezami zokunika ithole imbili nenkonyana ukuqolisa nje mfethu kulento faka kwithela nenkonyana ezahamba mangifika wathi ngicela uthathe lezi athole imbili mfethu lesana vele sinenkonyana ngathi cha mfethu akusiliphutha lakho ngagcina sengithatha enye inkomo nenkonyana isithole ngathi wacha ukubonga ukuthi ube nobuntu abantu abadala bayabuya ezintweni zabo abantu bayabuya ezintweni zabo wathatha 2 days waphola lo yamuntu sasike sixoxe sidla inyama ukuthi hey ngishe